Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesimba. Usine nangekhuluma laphaya kwi-podcast. Nibheke guys, nibuke i-full interview nizwe Sine. Hayi nina ku-social media indaba yokuthi angazi sinkwa ne-role. Hawu, kanti sinkwa ne-role. Ngaze ngawuswela umgodo wokucasha. Yazini we guys, mina nje asikhulume ngami siphume kuSine. Isikhafu 3 sengane ukuze sihlale singapheli. Kungcono uma kuyilokhu engingakuthandisisi. Yabo uma kwama-chips lawo engizwana nawo kuba inkinga. Kuba inkinga impela, kuba inkinga. Ngizifundisa kaningi ukuzithiba ngingawathinti lawo ma-chips. Ama-biscuits lawo engihambisana nawo kuba inkinga. Isikhafu sengane siyaqhatha. Ngicabanga ukuthi nje kuwona wonke amakhaya isikhafu sengane siyaqhatha. Ngcono kube ngathi ungaba khona lezi zinto ezithandwa yingane kodwa thina singayithandi. Kungasala-ke lokho ngoba ngempela ndo masuza sekushisa ekuseni kunuka kamnandi nizokuziba ukuthi kuzophathwa ingane esikoleni ngoba phela ingane ifuna ukuphathwa kahle esikoleni ney'ngane sey'khathele isinkwa nase sikhathele isinkwa. Kanti indaba ye-role nesinkwa hayi bakithi uSine yabo uSine uSine ukuthanda nesembu uyoxolisa shuthi ama-season onke. Ama-season onke uSine uzolungisa amaphuzu. Niyabona ukuthi usengenile ku-season 8 indaba ye-role. Mina ngisho mhlawumbe uthi enye into. Yazi ukuthi ngindaba ngithi enye into. Uthi mangibuthana nesembu ngilalela umseleko noma ngabe ngihleze ngizwa ngathi kukhuluma umuntu oyedwa nenhliziyo iyodwa ngoba uma ngabe uyakwazi ukuthi kumseleko nawe selfish bephendulane ngaleyo ndlela kuqine nje futhi ebusweni ubone ukuthi hayibo ukwazi kwaqina yonke indawo unomseleko uyabotha kahle noma ngaba kahle bengithi nje indaba ethaba ukujula siyenze njani-ke le ndaba. Kodwa-ke leyana-ke yadokotela niyayikhumbula eyadokotela kubaba uMseleko wasithuma-ke ukuthi-ke sifuna udokotela ukuthi ukhona udokotela ngoba ubaba uMseleko behlezi ethi angizuyikhuluma izinto ngoba sisakha. Hawu sixakeke nazo manje-ke yiziphi izinto lezi ezingabhidliza makwakhiwa. Ayi Nkosi yami ngilele phansi ngesisu ngiswela umgodo wokucasha indaba yesikhafu nami ama-chips nje kwayilawo engiwathandayo hayi impela hayi ngiyikhuza ngiyikhuzile mhlawumbe amabili ngiyawasika ngize ngithi okungcono asihlukaniselaneni ngelinye ilanga ngithi abangidayisele. Isikhafu sengane simnandi ukuthi ngase ngaba nendawo la ifihleka khona. Hawu wona-ke ama-roll yabo mase uzothi ukuyifaka kwi-microwave ishisa mase uyayigcoba kancane noma ungayifakanga lutho. Hayi guys isinkwa siyakhathala isinkwa ukuthi phela manje ngeke uvuke ekuseni ubhake wenzeni mase kukhona ama-roll. Hayi ama-roll la maze nganamahloni ama-roll hawe bakwethu sikothini. Yazi ngisho ama-fruit guys kuba ngcono ama-fruit lawo ongawathandi ubone ukuthi hayi-ke kuzohlala lokhu zizophatha kahle iy'ngane. Uma kuyilokhu okuthandayo hhayi mina futhi bayangixaka laba abane-order ngike ngibone la uma ngibuka ama-video ku-YouTube ngibone ukuthi hawu wadla ama-chips okwazi kwaba u-3 days athele okuncane avale. Yeyi khona omunye ugene ngihleze ngiyibuka ngiyijaja ngithi hayibo uyenza kanjani le ndaba. Mhlawumbe kokunye kube yikhekhe alithandayo uyosika lowo phisi omncane gabhula ikhekhe udle uzwe ukuthi udle ikhekhe ulithengile. Hawu usuyohlala nekhekhe u2 weeks efrijini. Hayi nina guys hayi kodwa ngiyabona ziyaxabanisa iy'khaftini. Manje uSine sizohlezi simphelezela njalo yoxolisa ngoba phela manje ithini le ndaba ngoba thina sesiyithatha le phezulu. Yabona ukubamba into phezulu ungayifuni la eqale khona ukuthi kuyingozi kanjani. Niyabona guys
Sesiyithathele phezulu thina sakhumbula laphaya uma ngabe konje wayekhuluma ngobani. La wakhuluma nje kwangaba kuhle sathi awu kodwa nisi cha ukuthanda siyakuthanda kodwa phela ukukhuluma kuyalungiseka ukukhuluma. Mase ukhuluma amagama ezoqina kuyalithusa. Sesiyibamba lapho kanti isikhafutini sey'ngane. Oma-1 nabo bafuna ukukhipha ama-role. Zikhathele iy'ngane isisuka nje nathi sikhathele. Kahle kahle siyavilapha. Ngabe kube kuya ngathi ngabe isinkwa nje asasithengi sivuke sishaye ezinye izinto ekuseni indaba hawu bese siqale nini isinkwa yazi ya Nkosi yami, hhayi nginamahloni we-guys, nginamahloni ngicela ungixoxele. Ngiza kini nje ngale video nginamahloni. Sibangisinkwa nama-roll, kodwa uSnake. Manje uSnake uyona yonke indaba abaxabene ngayo ngoMangwabe ilena. Hhayi Sne nawe, hhayi Sne, oh hhayi ngeke. Yazi ungcono kube mhlampe uthi-ke uke wathula wangamkhulumisa ngendaba ethile. Ithe ukujula. Manje iy'khafutini zey'ngane, hhayi suka. Kuyona yonke imizi-ke ziyabangwa-ke iy'khafutini zey'ngane. Hawo kwami. Hawu. Hhayi. Kuzona zonke iy'ndawo guys iy'khafutini ziyabangwa zey'ngane. Amabhiskithi kungaba ngathi ilawo esingawathandi thina esibadala. Ama-chips, hhayi ikhona inhlobo esiyithandayo leyo-ke kuzoba nzima. Kungcono nje kube yilokhu okuzovele kube kuthandwa yiy'ngane thina sikuthandi-ke bayokuphatha untararanta. Manje ngempela kothengile akumnandi ukuthi manje ngiyekeleni izinkwa ngoba nezinkwa nazo zizo-expire. Zikhona izinkwa anisafuni ukudla izinkwa ziya-expire senibelesela ama-roll engane. Hawu Sne, hhayi Sne nawe manje ngeke. Hhayi Sne, oh ayasifaka ehlazo. Amahloni kimi. Niyabona nje lokhu ngikuhleka ngivala amahloni esenginawo. Hawe ma. Hawu amahloni. Mina ngithi mhlampe ukukhuluma ngoba ubaba uMseleki wathi cha unawo amagqubu. Mangwaba unawo amagqubu and into futhi make wayisho yangalunga uyakubelesela ngayo akakhohlwa kalula. Mina ngathi hey kushuthi baphambana noSne mhlampe-ke wayeka-ke wavele wamziba kanjalo waphuma kuye. Kanjalo noSne uyaphuma kumuntu ade ngisanda ngimuzwa nje sengiyaphuma. Kodwa guys hayi manini. Ngicela sifike ku-season 8 sixolise hayi noSne. Sengikhathele mina hayibo uSne ngeke manje hayi seniyayidaphulela manje. Nonke nilobula ukuthi khona uSne ekhaya hayi asimazi uSne wakini please. Hayi kodwa Sne. Kodwa-ke kadokotela. Hey. Ekadokotela ubaba uMseleki belobe ekhuluma sengathi ikhona into aseyibonile. Hawu siphithizele social media siphithizele ngiyabona sethi hayibo lapha emsebenzini ngiyaqala ukubona uKhazimula kanje. Sizaba ukuthi kuba noKhazimulayo ubhuti. Hawu baze babhala-ke nabo bathi hayibo Squeezer manje uzothini. Umyeni wathi hayi phela kusho lutho kuncono yabo. Hayi ukuthi indaba enkulu Nkosi yami, hayi ukuthi indaba enkulu ukuhleba kubi. Yabo ukuhleba. Manje nisho ukuthi ngalokho nje sengikubale manje ukuthi washo ukuthi khona ubhuti omuhle lapha emsebenzini sekuyiyona lento engasikhomba endleleni yababi. Kuze sengathiwa ngempela wawuhleba into ejulile. Hey bakwethu. Hayi mina ngisazi kodwa nje washo-ke emphakathini washo ukuthi khona ubhuti omuhle lapha ambona emsebenzini kodwa kudala. Mase sibuka ukuthi-ke le period abona ngayo ubhuti omuhle besevele seshadile yes. Manje sesibuka ukuthi ubaba uMseleki lento yasemenzayo engasakwazi ukuhlala esitulweni ehlale ngokucuphela ebuye ehlehle emuva ebuye ehlale phakathi nendawo esho ukuthi-ke mina angifuyiwe mina angona umkhofu ukuthi kanti usekwenze njani. Hayi silandela lapho-ke.
kanti baya-actor imali zey'ngane lezi zesikole umawandi nama-role omawandi. Sivela lokho-ke sixabaneke sonke la. Imali yomawandi yama-roles le yezinkwa bayasebenza ngoba laphayana we-guys uma ungay'tshela ukuthi ngempela lokhu abasinika khona kunjengoba kunjalo, cha. Hhayi, basilandele eduze kwento ecishe ibe yiyo, kodwa laba ayiphilayo sesingekho, hhayi asiyazi. Yikho nje nami mase uzobuza ukuthi manje uqonda ukuthi angiqonde lutho dade, ngikhuluma nge-TV show. Ngoba ngempela eMzumbe ngisho manje uma unganginika nje imali uthi phuma uye eMzumbe ngisazoduka ngikufuna. Ngiyazi ukuthi kuse-KZN kodwa ngizoduka indlela yabo. Ayikho nento encane esisondeza khona, kodwa i-TV show-ke ngewindi laMzansi Magic sifaka pha amahloni enginawo guys. Cha, ngiphumile ekuhlebeni, ngishilo ukuthi ngibona ukuthi kuleli sonto ngiyagcina ukuhleba. Ngesonto elilandelayo siyabuya sizama ukukhuluma lezi ndaba esifundisana kuzona. Ngiphumile ekuhlebeni. Ama-roles kuye kwenzeke we-guys, yabo ngithi-ke mhlampe-ke kade sesenza isikhaftini ekuseni asale la obala. Kanti ngcono uma kufihlekile kunendawo efihlekayo. Nathi nayo asina-control. Kungcono uma kufihlekile ngoba uma kulana obala isinkwa siyanqineka bakithi, siyanqineka. Yikho nje ukuvilapha ngoba ukuba sivilapha ngabe sivuka siwenze lawo ma-roles, sisale-ke sidle. Manje ney'ngane nazo zikhathele ukuvula isikhaftini, uvula isinkwa. Zifuna ukuvulwa okungconywana. Hayi bodwa usine. Manje ukhuluma uma ngabe emphakathini ngama-roles nesinkwa. Sine naye futhi leyo kudla we-guys, angithi uSine bayamnika imali. Mina ngibona ukuthi basuke bemfundisa isifundo ukuthi akasebenzise imali kahle, hhayi ngoba ukuthi ulala engadlile ngoba kunjani. Bafundisa yena ukuthi abe responsible. Uma ethola imali akwazi ukuthi enze leyo grosa yenyanga. Manje yena ade esitshela ukuthi uma ethola imali ubeyicabangela ukuhamba. Kodwa ithini indaba yalo bhuti lo othi umvula amehlo? Ingabe ithini indaba yakhe? By the way guys, ngiyabonga i-support enikwaziyo eniyohleze nikwazi. Ngiyanicela angibukisi ngoSine, ngisuke ngikhuluma njengoba nje evelile lapha ku-interview, nakhona kuthanda nesithembu. Ukuhleka-ke into yami embi, umkhuba wami omumbi ukuhleka. Manje lokhu nje ngoba ngizwa ngihleka kakhulu ukuthi sisuke saba nehaba, kanti iy'khaftini zey'ngane. Hhayi, nasekhaya isikhaftini siyaqhatha-ke, siyaqhatha impela. Ama-chips akube yilawa esingawathandi ukuze ahlale. Ama-fruits akube yilawa futhi nawo esingawajwayele ukuze ahlale. Kube njalo-ke nesinkwa, hhayi ukuba sona amavila nje ngabe isinkwa sisasithinti. Sasiqala nini isinkwa guys? Hhayi sikhathele isinkwa ngempela, kodwa Sine, hawu into encane le yomndeni, okwangempela into encane yomndeni. Ngiyabonga igazi sengoba ngiphindaphinde into eyodwa, nginamahloni. Ngihleka nje ngiyamemeza ngigqiba amahloni. Hawu, cisho sahamba naye uma ngabe sihamba naye unesi simthanda, kanti isikhaftini sengane. Sine ungasixovi please, ungasixovi.